Ngiyamukeleke nonke umphakathi ekhona ngaphakathi endlini nehambeli zethu intatheli umfana wami ngapha osilekelela ngomshini. Lapha ke umphakathi sizwe samazisi uthisha uMasibuko uzosifundela incwadi nizwe nani incwadi eyayimisa uthisha omkhulu. Ngicelile ke yena ukuthi ngoba thina ayizanga kithi yafikela ngakubona. Cela ukuthi ke anifundeleke yena ke uMasibuko. Ngiyabonga ke. Ngiyabonga kakhulu Chairperson. Angibingelela abazali, ngibingelele nabaphathi abakhona la abamele ubukhosi bamazizi, siyabingelela. Lona mephambi kwenu ke uthisha uMasibuko isekela likamphathi wala eNkosi Bangala. Kusho ukuthi la abazali ngomhla ka-21 kuyo lenyanga uJuly 2026 sivakashele umhloli wewadi yasemazizini okuMrs Qwabe. Ngangiseklasini ke wafika umfundi waStayino khona umhloli uyacela enzansi mangifika ke abese ngicela othisha bonke bala eNkosi Bangani nebala ngabacela mangibacela othisha sahlangana staff room kunodaba ke ayilethile ngizocela ukufunda ke akubhala kwi-logbook ngoba umthetho wakahulumeni ukuthi mawuvakashile esayithini uloge ini kwi-logbook ukuthi ukubani wena uzokwenzani. Ngicela ukuyifunda ke incwadi njengoba injalo idate ngomhla 21 July 2026. I Qwabe DD CES of Emazizini Circuit visited the school to inform the staff that Mrs. Pipi Hlajwayo, their principal, has been suspended as from yesterday, the 20th July 2026, up until the investigation is finalized. She came to the office yesterday to collect the suspension letter and left the copy with me. I called the staff to inform them Mr. Masibuko SE, the deputy principal, will be responsible for all duties in the absence of the principal on her words as from today onwards. He is responsible. He will perform all the duties. I will also support them as well. Mrs. Titi Qwabe oyibhaleleyo note. Ngiyabonga staff. Ngiyabonga Masibuko. Ukuyitha nje phezulu njengoba boyifunda ngesiNgisi lapho Masibuko. Cabanga ukuthi abanye bezwile lapha incwadi ichaza ukuthi ngingaqala kanje. Incwadi ithi bamisa uthisha omkhulu kusho ukuthi nge-20 ikole zazivulwa nge-21. Bamisa konke okuzokhona ukuzateka over uMasibuko until kuze phela uphenyo ababazalenza ngoba basaziwa nje uphenyo. Yebo ke siyabuzwa lokho. Manje sizwe samazizi imphakathi naku thina okusiqalayo. Umhloli ngokomnongo ngokwe-procedure akazange asitshele thina i-SGB njengoba simele abazali. Akazange asitshele inform ethini ukuthi uzomisa uthisha omkhulu. Angisho ukuthi siyabafundisa kodwa kwakufanele yena aqala abize i-SGB angayi kothisha engayibizile i-SGB afuna ichazeke ukuthi ngizomisa umhloli ngalo 1 ngalo 2 bese sekubonakala ukuthi okay sesibikele. Akazange asibike bazange besibikele thina umisa nge-20 nge-21 iziyavulwa izikole usebiza othisha uyabatshela ukuthi kuzokwenza kanje semisi uthisha omkhulu ngale azange asho izathu semisi uthisha omkhulu
usethumela uMazibuko ukuthi akakufanele iSGB lokho okwafanele kwenziwe uyena from eqaleni. Manje sethumela umuntu lokho somphakamisile sokuthi wena akube uyena manje obiza iSGB. Lokho esingakwazi thina ngoba phela sitshelwa ngathi uthisha omkhulu ukuthi semisile. Kuloko konke lokho sabona ukuthi hayi abazali bala enkosi bangala isikulu bathetheka kancane kusho ukuthi nalo isikhethelo nje ukuthi sibe ziqhubuse nje la ngoba bonke okwenzeka la asitshelwa thina qhamuka nje sokuqhamuka ngaleyo ndlela leyo okusho ukuthi iSGB yalapha ayisebenzi ayinalo ukuthi kusho ukuthi ngayibeka kanjani ayinasidingo sokuthi ibikelwe kanti uhlaka lolo libhekene lesikole iSGB abazali iba nama powers wonke okwenza ukuthi nabasebenzisane nabahloli nothisha kodwa ke bayijampileke leyo nto behlabela phambili njengoba ngisho ukuthi thina asazi lutho ukuthi umisweleni asikwazi lokho. Okwesibili umhloli lo owayezo bikela othisha la thina simaze uthisha omkhulu eMazizi asimaze umhloli thina ngoba umnyango kukho abakuthumela ngisho naye umhloli umbongo ukuthi azosinforma leSGB umhloli wenu manje kule area le ward sokumemqwa akazange sasikwazi bonke lokho thina uyafika lo muntu uyagama esikoleni wenza konke into uthatha inqumo asimazi njalo thina lo muntu ukuthi sewuthisha usewumhloli yiloko okunye osikubonile ukuthi kukhona okungahambi kahle la. Okwesithathu uthisha omkhulu umiswe nge-20 izikole zivulwa nge-21 umiswa nge-20 izikole zivulwa nge-21 usase holiday ngaleso sikhathi usase holiday bayambiza bamhloma ngencwadi khona ngalema ofisini ziyavulwa izikole uthisha omkhulu akasekho zivalwe izikole izingane zazi ukuthi uthisha wazi khona ziyavulwa izikole uthisha wazi akasekho semisini hawu kanjani na wamisa umuntu ese holiday yena mkamisa ngesikhathi semsebenzi ngenzuku zomsebenzi umiswa kanjani umuntu ese holiday iloko bazali kuningi nje esithi hayi alesizone indlalela nani bona sisazangena kukuyi kodwa ke nibheke nje indamaphuzu amathathu ukuthi ke ngiphendula nithini leyo nto ngazi makhazizelela urayi okwamanje ake ngime kuloko noma sizoqhubeka kodwa ke nje okwamanje ake ngime kuloko ukuthi ngiyaphakamisa nani ke bazali njengoba sesimbikelile uyifundile incwadi uMazibuko sayithi ukuyihlunga sesibuya ngapha sathi ukuyihlunga-ke sayibizwa ukuthi thina ngiyabonga uphendula angaphakamisa isandla sikhulumeni okay ngiyabonga umbuzo mfowethu cha mfowethu thina esekutholile uthekwa kwakulesithathu izikole zivulwe ngolesibili kwakufanele kube khona esizokwenza thina nothisha omkhulu mayelana nokutranslate izimali zesikole esasikade sikhulumile eMazivala ukuthi sesizobona nokuvulwa izikole sasesehlale mina nosekela Sitali usewutreasure manje sazake sazobhekana safica ukuthi uthisha omkhulu akekho wasesasibikela uMazibuko ukuthi naye besathi uyasifonela azosazisa ukuthi uthisha omkhulu semisiwe sabe sesithatha ukubona ukuthi hayi ngoba sokukanje sicela umhlangano ngolesihlanu lolosisuka kulona sicela umhlangano ngoba phela iSGB ayiphelele la besizokuzwa ngoba phela nakutransferwa emalini kuba yini nomakhaza nothisha omkhulu noSibiya hayi ngase mina cha akusihle lokwenza umhlangano weSGB ngolesihlanu wenziwe umhlangano la khona esikoleni ngolesihlanu ilapho okwabonakala khona ukuthi no ufuneke siye kubazali phela ngithi thina sithunywa abazali
simele abazali singabazali nani kufanele siye kubazali azikho inqumo esizothatha kufanele kubikelwe abazali isimo sesikanje sesinje njoba sisichaza-ke namhlanje yini-ke okufanele nikuzwe yini ekufanele nithathe iy'nqumo thina sikwazi ukuthatha iy'nqumo siyisodwa kungabikelwanga abazali ngiyezwakala kwabona ngibingelele abazali ngibingelele othisha ngibingelele amakomiti ngibingelele iy'nduna zisusu umashezo okhuluma sebusingathi kunabantwana la ebangani mina njengami ngizocela ukubuza kunina njengama-SGB ukuthi bese ngikhulumile nomhlolo lo ufikile njengani isibiza thina ukuthi njengoba kwenzeka kanje kwenzakale kanjani sizokwazi nathi ukuqhubekela phambili nemibuzo. Njengoba ngingasho kubaleni ukuthi thina asimazi umhloli yena uhlulekile ekuqaleni yena kwafanele axhumane nathi i-SGB qala before enze konke lokasebenzile lokho kungakwenzanga sasibona-ke nathi si-SGB ukuthi cha asikwazi ukuyoxhumana naye ngoba naye akaxhumananga nathi uvele wangena nje wazenzela cha asisekho isidingo sokuthi sixhumane naye asibize abazali sibabikele lolu daba lo ngoba ngeke usabikele umuntu okade engakubizanga engakutshelanga lutho lomuntu ngeke kube umlandelela-ke nawe usukuthi hayi woza buya cha asise kubazali injalo ukuthi impendulo nomama angazi noma ngingaphenduleka njani ya ikhuluma nje ukuze mhlawumbe ngithole sokuphenyelela kwenzakalani ukuthi kwenzakalani yiloko mhlawumbe manje yabona lona alimaza mntwaneni kunjalo ngifikele ngayo nina kufanele niye kulo ngoba njengomzali thina sikwazi ukuthi uqhubekela phambili ngeke thina sinene kunjalo esinithumayo njengabantu bethu abaphambili nesanibeke ukuthi yini lesonithuma yonke indawo kufanele nina niye kuloya enimaziwe nifele nichaze lokho esikwenzekayo asikwazi kwenzekala kanjani sokuze kufika la manje. Okay ngiyazwa mama yep ngibonga uCoshithu ngibingelele othisha ngibingelela abemidi ngibingelela abazali zakwethu ukubheka ngibingelele neforum yakhona ngaphakathi undwini umeya lokhulumayo ngizocela nje mina ukwazi lapha okuseqinisweni lakhona ngoba angiyitholi kahle uma kuthiwa uthisha omkhulu umesiwe but without reason ngikhumbula ukuthi khona umuntu ongakamiswa nje ngaphandle kwesizathu kukhona kufuze ukuthi nesixoxele kona nini ukuthi wathi uma efika lo ongumhloli bese umhloli uqwabe manje ngizwe nithi wabiza i-deputy wayokhuluma ne-deputy mina ngifisa ukwazi ku-deputy ukuthi ngabe akukho yini akusho ukuthi umiselwa ini uthisha omkhulu esikoleni yabona uma ngingathola kuloko maybe singayithola ama-answers ukuthi inkinga ikiphi lapho ikhona ngoba ngikhumbula ukuthi kungavele kuthiwe umuntu uyamiswa but kungena reason angicabangi lokho ukuthi kungenzeka kusho ukuthi khona reason okufuze ukuthi siyithole ukuthi ngabe izizathu uthini ngoba akufuneki ukuthi sithenga uhlangothi manje fanele siyikhulume nje into icaca sihlale emaqinisweni mangabe kunamaqiniso SGB angikhumbuli nani ngase ngibiza abazali nebabizele into engenasihloko kufanele sibe khona isihloko umesiwe uthisha omkhulu ngezizathu nezizathu ezukuthi ngiyafisa ngokwazi ukuthi ubani kunini ongase sicacisele ngempela ukuthi isizathu esenza ukuthi kumiswe uthisha omkhulu but otherwise ngiyabuka ukuthi mina njenge deputy principal
cacisela ukuthi wathi uma efika lo wafike wathini, umiselwa ini, noma nothisha nasebehleleke nothisha lapho wacacisa ukuthini. Ngiyabonga. Ngiyabonga sihlalo. Nakuba umhlole ngabhalanga la kodwa wakhuluma bazali ne-SGB la ku noma ngasayikhumbula le date kunodaba la olukhona kusho ukuthi ngathi kuye futhi le unento eyenzeka noma incident eyenzeka la khona uthisha unkulunkulu befundisa nge-English uma efundisa English khona abantwana bangawenzanga umsebenzi base bephanishwa amanye amagama bashaya kwaba khona uthatha ivideo leyo video leyo iyona lehambe yazi yapya kwi department uma ipya kwi department njengoba umhlole lana nje useza ngaleyo video yokushaya komfundi iyo legcina sekugcina uthisha omkhulu wethu amise ngenxa ukuthi kusaphenya ukuthi kwenzakalani. Ngiyabonga kakhulu sihlalo. Ngiyabonga Masibu. Ngiyabonga. Nduna mina njoba esekhazile ulo uMasibu. Udaba la suka ngayo umntwana. Lo kuthiwa washayo. Udaba kodwa la khulunywa la xoxa. Wabonakala uhlangane nokugcina nje sinabazali sasila ngaphansi. Umzali womntwana wathi cha akafuni ukuyingena lento ubona nje umntana wakhe sokuthanda kathi uyangcono ukukhona la wena kangendawo nje kulento lena ngoba kwakufanele aphushele ukuthi ayofaka icala. Okay yaphela kanjalo ke le ndaba bayiqhuba neke sisho iqiniso. Ngiyakuzwa mama ukuthi kufanele siye le hayi yokuthina amanzi dadeni. Bayiqhuba mnduna bayiqhuba engangokuba bazi bathumela yona izingane zethu ezifunda la ukuthi aziye kuma media ziyokhuluma ngalolu daba. Seyiqhutshwa wabani abafundisi bala ngaphakathi. Le ndaba yindi kakwemiya isuka la ipheshwe la bayiqhuba yazi yambuza intatheli lo mntwana hayi ngoba usuyicabanga sisile ingeke kahle leyo nto ishoyo. Ubufakazi kwako lokho nduna nizothola ukuthi ayiqhutshwa ubani. Ingako silethe le system khona nizokuzwa lokho manje la emafonini ngeke simele sihambe sinini silethe le system khona sizoyifaka la bese nazi ukuthi ngempela lento isukaphi ipheshwa ubani. Tommy kunzima esikoleni akonje esikoleni kunzima ngempela. Kufikile uma-ora namhlanje angithi abasifunda isomatric kufikile uma-ora namhlanje ehholo ezosho ukuthi uLuyanda hambise ividiyo kwa-Department of Education. Manje uma eshwena usikena-ke sekufakwe ney'nombo ukuthi angazi vele washo aski uzoba distressed washo ukuthi uzostressed washo ulo uqamamanga usikena uma uhlezi sishaya yabona nje ufake nje iney'nongo lapha jo ufake iney'nongo. Manje uma-oral ulo thiwa ufonele uLuya thiwa nje wasikena-ke uLuya mina nje angibuyi nje kule sikole lesi esibolile angibuyi nje kule sikole lesi esiphethe uMixlayicana mina angibuyi nje lapho kufuthi nje angihlange ukuthi ngilovelana thiwe bayothuka uma esho uma-oral uthi-ke usho uMhlanga uyena opraise uLuya ukuthi vele aqoshwe emsebenzini because kuthiwa uyena omnikeli ninamba yakwa-education unikwe uthisha oMhlanga yabo. Kodwa nawe uzobona Thomo yabo nje ngomsombuluko Thomo ngizokutshela kahle face to face isitori sesiphelele. Ngibonga lapha nduna nani sizwe samazizi phakathi
lento ikhandiwe la ngaphakathi ukungena nje kancane kulento le thisha omkhulu sibikelile la si-SGB wahlasela uthisha umhlanga e-ofisini lakhe ngenhlanhla wayekhona omunye uthisha wayehlezi e-ofisi likathisha omkhulu yabona la mphakathi kwangena imali yesikole nakanjani uzohlasela uthisha omkhulu umhlanga nangalelo langa emhlasela kwakuyofuna imali kuba ngemali wamhlasela impela kwaze wamgamanxele ehlezi ngale umuntu wesifazane wasukuma waya kuye kwabonakala ukuthi wazowakhuzwa uthisha wayekhona lapho ngapha wathi hayi kahle emhlanga walithatha futhi uthisha omkhulu walisa kuphi kofaka kwalisa kubahloli le-union ababizi bobabili bayakhona le bafika abantu ukuthi wathola uDomhlanga uthisha omkhulu ufaka i-grievance yokuthi uhlaseliwe wathola ukuthi ngale nefika noMhlanga sefaka i-grievance yalo mntwana angithi manje ufika luyana kufanele sisho nje straight wathi nakuqala bekukhulunywa kwase kuthiwa hayi akakukhulumeke qale wena thisha omkhulu wathi esakhuluma uthisha omkhulu njengakakhulumi nokuthini wamvimba umhloli umbongo Frisco wathi hayi mani wasenikeza lo ithuba unikeza lona ke ukhona amaminithini wamthuka washo yonke into nangumndeni wakhe bathula laba umhloli laba bantu bathula bathe besuka lapho uThisha omkhulu uyifakile i-grievance ukuhlaseliwe yadodwa nekathisha omkhulu efike eqala base beyiqhubana nabo ngoba bengitshela umama lapho ukuthi awu ayi mawuthi asiye lapha yana ngazathi nje ayi uzafana yadrojwa ke le ekathisha omkhulu okuhlasela kwakhe kwase kuqhutshwa le yalo mntwana oashaye injalo ke isuka lapho ke mina nomasibuke wayichaza ilapho hayi khuluma ngihlezi phansi nje mina oh okay Angiphinde futhi ngibingelele phela mase sizokhuluma kufuneka sikhulume into esingayazi kufuneka sikhulume into esiyaziyo ngibona bengikufisa mina lokho ukuthi niphumele eshashalazini abazali nje abantu babezile kufanele nibatshele ukuthi iqiniso ngeke ngathandike mina hlatshwayo ngoba ngelo muntu ofuna ukufela eqinisweni ukuthi nithi manikhuluma kube khona umuntu enizothi kwakukhona omunye fanele niphume nje eqinisweni nithi kwakukhona usibanibani owayekade ekhona lapho mangabe kuthishwa khona la ngaphakathi azokwazi ukuthi sibe nembuzo kuyena ukuthi wezwani wasenzani yena angakumelela yini lokho njengoba sikhona singabazali sila ngaphakathi kwesikole sithole lolo lwazi lonke oluphelele ngiyangibe inhlobo yomuntu olifisa nje iqiniso lonke ukuthi masikhuluma singagubezeli siveze yonke into ngoba kufanele ukuthi nxa kukhona inyathelo esithathayo sithathele phezulu kweqiniso bazali ngabe akunjalo yini kufanele ukuthi kube njalo ngoba akufuneki masikhuluma sihlebe abanye sibaveze abanye singabavezi kufanele ukuthi sikhulume nje into ibe clean to everyone ekhona ikwazi ukunderstand ukuthi okay uma ngisukuma ngizobuza imibuzo ngizobuzela phezulu amabuzo athi njengani njengoba ni-SGB nabe kwabazali ukuthi nibe yiso labo esikoleni so njengoba ni-SGB wakufuze ukuthi nikwazi kufanele nazi ukuthi izinto enizokhuluma kufanele nikhuluma amaqiniso ngizwile futhi uma uthi umzali wengane ukhona awula ngaphakathi angithi usho njalo lo mzali wengane siyafisa ukumazi azokwazi ukuthi naye azikhulumele ngomntanakhe ngoba nini akufuneka ukuthi esikoleni la esikoleni uziwe ngokuzofunda
othisha bezele ukuzofundisa abantu abethu abezeli lothisha ukuzosebenzisa abantu abethu ngorongo kufanele ukuthi yonke into icace nje ibe clean kunomngawubani okhona la ngaphakathi ngiyakucela lokuthi uthisha lo wena wayekade ekhona ngaphakathi e-ofisini maxhasela uthisha omkhulu sicela umveze ehlathwayo azokwazi ukuthi aziphendulele sibe nemibuzo kuyena ngiyabonga bephamsi kumalo ngathi uphamsi ake ngiqale ngalo kandoni uthisha owayekhona mhlahlasela uthisha omkhulu e-ofisi lakhe yisekela lapho uthisha omkhulu okuthisha uMasibuko obuyeke umzali womntwana umfowethu uPhumalo nawo lapha nesimbiza ngomashobala bephakamisileke kodwa ke ake simnike ithuba ngisacela ukungasukumi ngicela ukukhuluma nje phansi kolokungxakile ngicela ukubingelela ke bonke abaphakathi kwehholo induna uthisha iSGB nabazali babazali umntwana wami impela mina kulo lonke loludaba angizange ngithinteke but okukhulunywayo esikoleni kuyayithiwe isikole siwunqantathu uba umzali umntwana nesikole noma nothisha kodwa ke kule incident mina ngaziswa ngalutho nje bafowethu ngalendlela yokuthi umntwana nangalesikhathi kufika lo bathi ubani lo wayezom-interview wafika la umntwana wakhuluma naye wathi kodwa bengingafisa ukuthi lolu daba silixoxe ubabekho loyo ngathi umntwana engitshela wathi loyo ngcono kunganjani makungena uMasibuko iDeputy yangena iDeputy balixoxa kudaba baliqeda kwathiwa mina ngithunyezela ngengane kwathiwa ngibhala incwadi ukuthi incwadi yayithini angichazelwa kuze kube namhlanje angakachazelwa ngiyengayithathi inyathelo ke mina ngayemlambithi kuye lo ndodo wayi-interview umntanami angimficanga e-office banginike inamba yakhe ngamfonela bathi uJamasi ngamfonela wathi usekhosini eThekwini yeviki kwakulwesibili bangaphosisi wathi ke uzobuya ngeviki elandelayo uzongifonela namhlanje akakaza ngifonela into yangilimaza ke lento yokuthi ingane mayingenzanga kahle esikoleni kuthiwa yimlando umzali kodwa le yami kwenzeke le incident eyenzekile akushiwo ukuthi ayingilande mina isisho ingane ukuthi cha kodwa kule case ubaba bengingajabula ukuthi abe khona angizange ngibizwe lokhu kungilimazile bafowethu lento ngaze ngayiletha la esikoleni yafika uthisha uMasibuko ukuthi umntanami ngalelo langa lomsinjwana la wacishwa ibulala mangaphosisi kwangabo 5 to 12 ebusuku mangithi ngiyamfonela umfana ngimchecka nje ukuthi unjani angayibambi ifoni bafodi ngixole nima uthethi yangicasule umfana mangimfonela ebusuku angayibambi ifoni ngihambe ngiyomnokela angavuli ngiye kwenye indlu ngiyofuna iCrowbar ngathi ngizogquzula umnyango awuvula umnyango fica ukuthi akalele wayilengisa intambo efuna ukuyibulala namhlanje kodwa isikole sisayiqhuba lento ukuthi umntanami akaxoshise uthisha omkhulu esikoleni lento ayefuna ukuyibulalela yona umntanami njengamanje angazi ukuthi isikole silindele ukuthi ngenze njani mina angazi ngiyithathile inyathelo njengoba ngisho ukuthi ngile mnambithi
ngiyokhuluma noNtshangase lo wakhona ngizange ngimthole ngagcina ngokumfonela njengamanje umntwana nami ngihlangane naye la endleleni ejikiswe lapha esango ngokuthi ufike late wabuya ke kodwa angazi noma ubuye khona la esikoleni noma nayo usayidojela ngimazi kuna nje bafuthi ethi yangilimaza kakhulu yangilimaza angazi noma kumele ngikhiphe umntwana nami la esikoleni wenza ugrade 12 on that matter angazi noma kumele ngikhiphe umntwana nami la esikoleni noma kumele ngimluze yini ngorubbish owenzeka la esikoleni bengicela bafuthi ukuthi manilwe msani kulwa ngabantu abethu njengamanje umntwana nami uye futhi masibuku ngicela ungisize unginike lengane yashupha umntwana nami njengamanje uyi-acting principal la akekho umuntu ezokhuluma naye esikoleni wena ngiyamdinga lo mntwana washupha umntwana nami nalona nithi-ke wahambisa ividiyo makunesiwe umntwana naye ngiyamdinga angisiyo bafuthi lento eningibuka noma nicabanga ukuthi ngiyo ngihlaza amadebut ngihlaza ngiyaxolisa bafuthi ukukhuluma nje ngikhuluma but mfowethu ngiyacela unginikele ngane ngifuna ukudila nayo ngiyabonga siyabonga Khumalo Ntuli akuthathe mfana ngibusele lapha futhi kunduna lapha emuva ngizongixolela bazali ngicela ningixolele ngoba njengoba izinto ngithanda ukuthi iphelele isuke isinto ezifana nalezi njengoba sikhona sila ngafisa ukuthi nomunye uzakhuluma ngakhuluma iqiniso ngoba kuyacaca ukuthi yabona kusasa kuzathiwa uthisha omkhulu uxotshiswe njengomabani njengoba esaspendiwe nje kuzodwa umntaka kaMashoba umntaka kaMashobane engazange yenza kusetshenziswe ezinye ingane manje ngizwa uMashobane ekhuluma yelo washutha umntwana yelo wevidiyo uMashobane abacelayo abe basekhona la esikoleni nawo abantwana ngokuphendula nje uhle nje mazibuku ngizokuzwa bakhona la esikoleni angizwela abazali owashutha ividiyo khona kodwa lo engathi thimangizwa owahambisa ividiyo akasekho esikoleni. Thank you. Yabona ngifuna ukusho lo bothisha nizele ukuzofundisa abantwana esikoleni anizelanga uzosebenzisa izingane zabazali yabona manje lesikolo lesi inkosi bangani sicekeleke phansi abantwana abezukuyazi into abayizele esikoleni noma bezele ukuzofunda noma bezele ukuzosetshenziswa othisha yini ngenkinga zabo abasuka nazo emakhaya bese bezozifafaza enganeni ngoba ngiyezwa lokuphatheka igama lamhlanga walekwa maye la ebhilonga khona uze ngokuzofundisa lapha abantwana so angazi mina ukuthi abazali bazayithatha bayibuke bayithini lento kodwa kufanele ukuthi siyibuke lento ukuthi akulona iqiniso lento eyenzekile kuthisha omkhulu akulona iqiniso ngoba izinto kufanele zibukeke nhlangothi zonke njengomhloli omkhulu uFrisco kwakufuze ukuthi uma uthisha omkhulu ayisubmithile icomplaint yakhe ngale bangathathi inxaxheba esedina lodwa balalele uthisha omkhulu bakuthi yini isikhalo sakhe ngothisha okwazi umatheka esikoleni ngoba wayekhona phela udeputy ngoba ngiyathemba ukuthi wawufakazi maziko kuloko ukuthi uzokumelela yes wabe wabizwa wahamba wayilalela lonto leyo uthi kuthikani cha ngazambizwa iphutha izinto maze zizokhulunywa ke kufanele ukuthi kube khona lo wayekhona as what as a witness azokwazi ukuthi akhulume into ayaziyo manje makuzathatha kugutshezelwe angiboni lokho mina kuliqiniso
bazali bukaleni isikolo senu ukuthi sifa kanjani. La kunina kumnandi yini ukuthi ingane zendlule ngamakhumbi ziye koTT, ziye koMangwane, ziye koMaphisi, kodwa isikolo nibeninaso sila sivandalizwa othisha abakhona ngaphakathi okuthiwa bazofundisa ingane na. Ngiyabonga. Yabo sebonga kakhulu ngona. Hayi nani bazali senizweleke. Ukuthi isimo sinjani la. Sizokwenza ukuthi singabele sithi uthisha umhlaba. Funa kube nobufakazi. Lapha ke manje sizovula le VN eshoyo ukuthi umntwana wayethunywe uthisha ba. Ngizoyizwa ke lapha ke. Oh. Yabo. Baba Masibuko, njengoba nithi kusaqhubeka i-investigation. Uthisha omkhulu umisi wesikoleni ngoba ukuthi kumele kuzoqhutshwa i-investigation la phakathi esikoleni angithi. Bazoza la bazo-interviewa nina noma bazohlela bazocheck la ngaphakathi angithi esikoleni. Thina abazali bengane ezashaywa-ke sizoba involved kulelo cwaningo lwabo. Ngoba njengamanje nje umuntu mayemiswa phela umiswe emsebenzini ngoba ingezwe ukwenzela ukuthi angaphazamisi omphelweni lakho. Uthisha omkhulu umisele lokho ngiyacamanga. Thina ke njengabazali bengane ezishayiwe sikhona yinohlelweni lokuthi nathi sizo interviewer yiloyo ozobe eza. Pendula nje futhi ngizulalela kahle. Angibingelele Mntunga, angifuna ukukhuluma iphutha. Angazi ukuthi basebenza kanjani. Mhlawumbe kodwa uma ngathiwa mhlambe bayafisa ukuthi ba-interviewe abazali babantwana. Njengomuntu okhona la ngozama ukwenza sure ukuthi uyatholakala mfowethu. Kodwa angazi ukuhlela la ukuthi lamba kanjani. Sibona nje sebefika wathi. Yebo ngiyabonga. Mfowethu ningixolele nje ukuthi mhlambe sibhekane noMasibuko ukuthi la ngifuna ukuthi ngicacele lento ukuthi kahle izohamba kanjani. Ngoba mfowethu ngempela ngiconsent ngomntanami. Ngiconsent nje kakhulu Masibuko. Ngoba okwenzekanayo umntanami uphuma iqhubu lokuthi uyoxoshisa uthisha omkhulu esikoleni. Kuwo wakho umntwana ungafika kanjani? Kuwo wakho nje. Njengamanje even yena uDudu akakazi nje azamthinte, akakazi uyangazi. Niyamazisile mhlawumbe ukuthi umntana akakho i-department isebenza kanjani mhlawumbe bafowethu. Uyazi ukuthini? Lokho angeke ashorishe mfowethu. If anything yenzeka umntana i-department izongazi bafowethu. Lokho nje ngisho ngombuso onganamahloni. Makukhona okwenzeka kumntanami i-department izongazi ngoba njengamanje nikhomba ukungangazi ukuthi ngumuntu. Ngoba yonke lento njengoba ngisho ukuthi yenzeke ngomntanami. Ngiyabonga. Siyabonga kuba. Siyabonga kakhulu. Nokusicacisela nje futhi ngendlela osibekela ngayo. Yabonakala hayi. Khona la ngahamba ngakhona lathi lokade sikusho kwasekuqaleni ukuthi ngeke ufike ukhamba ngamanje ungayithinta SGB njozi ngoba ngabazali. Kusukela lapho ke nani niyabona ke manje la ngophuma la akazathinta kodwa umntana wakho wasusa lolutha kodwa manje sokuhlebelekile. Umntana wakho uyena oxoshisa uthisha omkhulu. Niyayizwa le lonto bazali. Phela kuwe nduna lapho nduna ubheka lapho. Okay ngiyabona. Cha angisukume ngibingelele isizwe senkosi.
Usihlalo othisha bangaphakathi uzakwethu noMiya nje ngiyanibingelela ninonke. Silalele babethu, silalele. Kunalento ithi ngabankulu engabusezekeke. Njenganamanje ithanda ukuzika ngokuyilalela kwami. Nje-ke ukungena nje la bazali konakele esikolweni. Ake ngiqondise nje kubazali. Nangaphosisi babhlatshwa lo mhlangano lo uzala umhlangano esasukade siwuhleli la esikolweni. Yebo njalo. Ngiyabonga kakhulu baba. Bazali lenkulumo iphinde isibili namhlanje kwaceliwe umhlangano ensukwini ezadlule kwawukuthi abantwana banithinti. Benganithinti abantwana kunalento abayibiza ngokuthi influence. Kusho ukuthi abantwana sebephazamisekile ngendlela engabuka ngayo. Ngale nkinga esibhekene nayo namhlanje ethinta uthisha omkhulu nalo thisha omhlangano engamazi. Engithi angazi kodwa nje ngicabanga ukuthi nathi singabazali ngicela ukuthi emakhaya sikhulume nabantwana bethu. Azi umntwana nayephuma ekhaya ukuthi uye esikolweni uyofunda akayelanga izindaba. Abantwana balimele. Mhlawumbe ababekhona babuka babona, ababengekho abazi. Njengoba ngibuka namhlanje abazali bengaka noma beshoda futhi. Abantwana ngaleyo mini babengalawuleki, abantwana balawuleki. Angazi namhlanje kodwa abantwana abakulesikole balawuleki okungenza ukuthi unyaka ozayo mhlawumbe nanga abantwana be-30 ngonyaka ozayo be-15 abalawuleki abantwana bakulesikole. Balimele ngokuzwa kwami ngesimo esingaphakathi. Nangu uMashobane uyayikhuluma le into engithintayo ngolwazi olufishane enginalo. Abantwana njengoba bekhona nalolu lwazi lokuthi ke ba-under i-social worker. Okula ngazi khona ukuthi ke njengoba sehanjwe kangaka i-social worker seke yangena yini ukungenelela lapha emntwaneni lo kuthiwa wayevidorizwa. Kutholakale ukuthi i-social worker yona seyithathele izinyathelo noma kube uyi-department. Nangabe ke kuyi-department umntwana ofunda isikolo akakhulunyelwa yini i-social worker. Ngisafuna nje ukuhlukaniseleka lapho ukuthi ngoba phela umntwana under i-social worker ngolwazi enginalo. Mhlambe ke nangabe ulwazi olwrong ngizocela ukuthi ke noma ulwazi olufishane ningeluleke la ngaphakathi ukuthi ke hayi i-social worker ayingeni esikolweni noma kubafundi abangaka kuba u-department. Nangabe ukuthi iyangena kufanele siyifayithele lento ukuthi ke nange kuthathwe inqumo ngale ndlela ethathwe ngayo. Ngoba nosuthula ubheka umntwana lo wakwakhumana uzayidinga lento kuthiwa yi-counseling uze kwazeke ukuthi umntwana abone umntwana lo ayewuyena kuqala. Ngoba njengamanje njengoba sihlangene ngesenze senzeka kuyena okulawo ukuthi nasekwenzeka sekunenqumo enqala njengoba kuvela ukuthi akwaze ukuthi ke nange yikuphi okuyokwenzeka. Kutholakala ukuthi usiyahamba uthisha omkhulu. Kusho ukuthi ngamanye amazwi still lo mntwana usalimele. Kusho ukuthi inkulu inkulumo noma iningi into okusafanele siyenze singabazali. Mhlambe ke njenge-department angazi uma ngabe kwenzeka efika kuyofanele ukuthi bathinteka abathintekayo. Mhlambe nathi nangabe ukuthi kuyafanele sibe khona kungabi yinto ezaba sivumeni ngoba isilimazini esiyisizwe. Labantwana njengoba bela
abezile ukuzofundela ukuthi baphazamise kusasa sibeke olukhulu ngabo ungathi nathiwa kuzofundiswa abantwana kube kuzokhandwa ngaphaka esikolweni lokho kuzosinika inkinga yithi esingabazali emlangeni sihamba bakho abantwana sebaqeda abethu labantwana kukhulunywa ngabo nyabo Ndona angikuphendule nje kulele social work noma le counseling. Umntana mabamnika ngesikoleni, ngimthathe mina ngamuse Harrismith kwi counseling. Mina ngemali yami. Isikole singenzelanga lutho. Department ayenzanga lutho ngimenzele mina. Ngiyabonga. Angiphinda ngibingelele. Ukuphendula kumbuzo oshiwo babukhathile lapha ekhoneni. Sasike saxoxa nje nomem lolu daba cela. I think bekuMay ukuthi umntwana uyadinga icounseling. Sinalo social work esebenzana nalo. Sinalo futhi iphoyisa esebenzana nalo. Kusho ngamanye amagama ama departments akhona esebenzana nawo. Mhlawumbe ke uhlelo bese liphazamiseka endleleni. Kodwa nami ngizozama ukuphinde ngenze follow up ukuthi umntwana singamlekelela kanjani. Ngoba kona iqiniso nje obesha mashobana ngiyamfundisa umntwana ngempela umntwana uphazamisekile bekubuka yini performance. Ngoba lo mntwana ufuna simlekelele qambe kushaya lezi sikhathi zama exams usebuyile nawe wafana njengabantwana bonke. Kodwa ke sake sizame nje ukuthi umntwana alekeleleke ukuthi agcine elulamile naye kulesimo abhekene naso. Ngiyabonga. Siyabonga. Ama-social worker akangenelele into lujabuleni ngoba lithinta umntwana akangenelele yini ukuthola ukuthi lezi nqumo thathele kanjani ungabukeli isizwe samazizi ngalendlela esibukele ngayo. Nawo bake khathede ngingazi ukuthi mhlamba kuyathinteka yini kodwa sizozama indlela ukuthi ngempela umntwana alekeleleke njengoba usho ngempela umntwana uphazamisekile. Sizazama nje ukwenza follow up ukuthi asizakale umntwana wethu. Ngiyabonga. Sofaka ilokujana ivini yokugcina manje khona kuzokwazi ukuthi sizokwazi ukuthi sikhulumele phela leyo nto leyo. Ngicela ungifakele lapha uzokhuluma nomntwana owayethunywe entateni. Bengithi ngidubule vele just because bebengayo. Then uthisha umhlanga wathi ngihambe ngekwa education. Isikole sakhe. Ngiyaxolisa intathela izwakala kodwa ke ngimzwile umntwana ukuthi utheni uthisha ubani owayemthumile ushilo la wathi uthisha umhlanga. Sesifuna ukuzwa lapho ukuthi ke niyabona ingane zokunika manje niyabona ke ingane ukuthi zisebenziseka kanjani. Lo mntwana owathatha ivideo uka grade 12 uthisha umhlanga akamfundisi grade 12. Lo mntwana uka grade 12 washutha waseyonika abani uthisha ubani akamfundisi grade 12 umhlanga. Lento yenza kwa grade 12 washutha yamshutha lo mntwana wasendlulisa leyo nto wayisa uthisha umhlanga. Lokho kusho ukhathide lapho ukuthi ngempela la kusetshenziswa ingane zenu impikathisho omkhulu kusetshenziswa ingane zethu la. Yiloko nje ngifuna ukugcizelela
Ngicela ungene Khumalo. Ngiyabonga sihlalo. Babele esikoleni ubunjani lapha abanakurothisha. Babele ubunjani la sebangani. So konke ukubuza ukuthi la manje ngisasela topic ukuthi cause usisho umhlanga bese aqale la ebebheki then omunye uthisha uthi angivele ngimnandi stress because la uma hlatshwa uhlelo bayamali bazosuka bese beyamkhavela igcina iphelele emoyeni mangifike mnandi sebese ubuza ukuthi ngeqe kanje lebheki ngenze njani Ayike seqizeleni ngeke ngizwile umntwana lapha bekhuluma ngethathe indaba ngizwile ukuthi konke kwenza kanjani uthisha ubani nabanye ngabavezanga kodwa leminye umshudo ngeke esibuko sana baduhlanga ngibheka ke bazali ukuthi ngempela lo thisha kusho ukuthi vele uyimpi nothisha onkulu uye lo wayemhlasele ofisini uye lo osethathe lokuke manje oyokusebenzisa le yiko lokho sokuthi sekudala ukuthi amizwe uthisha omkhulu okwakho uthisha omkhulu akulalelwanga ngokuhlasela okwenzeka kuqala okwabi kuyaqala wathathwa lokho kwalo ngoba vele kuyisingathi asazi noma yishini baqindezela uthisha omkhulu bathathwa lokho kwalo kwasetshenziswa kona wasemiswa yiloko nje esithi asichazele yiloko esikulandele lezi bheka Musacela ukungena hlatshwayo. Bafowethu lento ufuna singayibuki ngeso lokungani noma ngeso elilodwa. Kumele siyibheke nhlangothi zombili. Kuyacaca manje ukuthi kunenkinga ekhona phakathi kwathisha omkhulu nomhlaba. Ingane le khuluma la ingaba yini available ukuthi ikhulume lento eyikhulumayo kubantu abazokwenza investigation. Ngikubuza lokhu ngoba i-possibility yokuthi kube umem othenga ingane ukuthi ayikhulume lento ikhona futhi ingane ngenza uba lento eyikhulumayo iqinisile mayithi ithulwe uthisha umhlaba so lento angifuni bengifisa singayibheki esayidini lodwa ukuthi mhlambe sibuke ukuthi lento iyinto kamhlanga kuphela mhlambe naye uthisha omkhulu uyothengela ingane ukuthi ayikhulume lento hayi ukuthi mhlambe ngizama ukukhava umhlanga noma ngizama ukukhava uthisha omkhulu but lento kufanele siyibuke macala onke ngoba njengamanje inkulumo efana nale mawuyikhuluma emoyeni njengoba ikhuluma emoyeni lomntwana ayinasisekelo bafowethu ayikwazi ukuma ecourt lento into enecourt umuntu akhulume ngomlomo wakhe lengane masibuke available yini ukuthi ngakwazi ukuthi nayo iveze layo iside le story uma investigate ngiyabonga ngiyacabanga uMazibuko kwasho wathi engane esekhona ile yashutha ivideo kunjalo Mazibuko lena eyazile ngazathi lena ngathi khuluma la ngathi yahamba kwenze kanjani kuyona okay bazali uyabona lento ye-voice note yona ithanda ukuba inkinga ngoba njengoba nibuza kukhulu ukuthi ngisho ukuthi yilingane ubande kodwa ikhona ingane befunda ka12A eseyahamba esikoleni engekho sho noma iyona le noma enye kodwa le ethathe ivideo isekhona namanje so uphendula nje umuntu wangempela akunaso isiqiniseko sokuthi singamthola no noma singemthole ngiyabonga siyabonga Mazibuko hayi phamsani sandla bomama nakhuluma mama kuphela phamsani sandla hayi khuluma nodwa lapha emakhoneni cha hlatshwayo mabavumene abebacela ukubona umntwana kuzophazisa hayi bazali ke umphakathi bazali angazi yesihlale kakhulu ukusuka manje
njenge-SGB njengoba sesinibikelile siyakuphi noma sibamba nje kanjalo ekubeni kodwa-ke isimo ngoba iwari yethu ukuthi lesifundo kade sifundiswa uthisha omkhulu English wa grade 12 asazi ukuthi manje kureflashufulwe ngobani amuphi uthisha kanjalo nokuthi mhlawumbe sisazaqhubeka ngayo yini bona esikubonayo nje bantwana bethu bantu bethu ayi uyawasho ukhathide kwathi uyakoza mhlawumbe nobe nini engane eziwu-30 la ngoba baningi abafisa ukukhipha iy'ngane zabo kulesikole ngale nto eyenzeka la esikoleni. So uthi-ke amandla sinawo-ke sonke baningi nje wakade bezowakhipha ngobuningi babo kodwa manje kuyadula manje i-transport isikole nasi la sasakhelwe wona abantwana bakule ndawo manje asazi-ke bazali-ke ukuthi-ke uzoqhubeka kanjani. Okwesibili thina si-SGB yebo sizobuza kuMazibuko nangabe sibizile kodwa akekho sesitshelile ukuthi asicontact uMazibuko manje uyena esizotshela nayo imihlangano njengothisha njenge-vice principal angazi ukuthi kufanele senze njani. Sengasinika nina ukuseluleka kuloko ukuthi sinesuka lapha siyaphi futhi phambili iloko nje ekucelayo kinina. Okay, hayi khuluma. Cha Hlatshwa sengiyalahleka ke manje. Kanti umhloli mayilethe le nkulumo yokuthi uthisha omkhulumile kanti wayizokhuluma nobani othisha kuphela. Wayizokhuluma nothisha kuphela. Kanti i-SGB yini esikoleni? Khumalo ufike sesiqeda ukuyisho lo. Yeah, ngiyaxolisa nje kodwa nje ufike edakisho lo umhloli wafike wakhuluma nothisha wakufanele aqale kithi sisho njalo ngingizwile mphakathi wakufanele abikele thina i-SGB njengohlaka olunama-powers la engabazali sizommisa uthisha omkhulu ngalo 1 nalo 2 nalo 3 sesithi asimbikele ne-SGB before aye kuphi aye kothisha akazange akwenze lo akazange akwenze lo wavele wangena nje wakhuluma nothisha bakhe engawukubana namhlanje asikaze sikhulume naye akaze asifonele nokusifonela. Okwesibili Khumalo thina uthisha omkhulu ulo umhloli umemqwabi simaze uthisha omkhulu thina emazizini akukho umnyango sewakwafunela wazosibikela ukuthi hayi kule ward yasemazizini ema-16 sokuyilona umhloli wenu akukho umnyango wafuna wakusibikela lapha noma uFrisco umhloli lona kade sixhumana naye ukuthi azosibikela. Okwesithathu uthisha omkhulu uyiswe ese-office esele-holiday uvalwe ikolo uthisha omkhulu khona ziyavulwa iy'kolo ngakusasa akasekho uthisha omkhulu. Yiloko-ke nje akezi ihlaziyenike yiloko-ke nathi okusikhathisayo ukuthi njengoba nasibeka kodwa manje izinto ezenzeka la esikoleni sesiyajampa nje asazi lutho thina ngokwenzakalayo. Ngiyabonga. Mhlambe sacela ukuba Mazibuko ngiyaxolisa ukukhuluma nje basaphambisana. Mazibuko sacela ukuthi mhlambe ukusinika uhlelo lokuthi kwenzeka kanjani lokho kwenzeke ngoba kuwumthetho yini wakwahulumeni noma mhlambe benze ngendlela errong. Mawuthi mhlambe unawo ulwazi lwakho olufishane lapho ngicabanga ukuthi unabo othisha onabo la njengamanje nababangakulekelela futhi usingaze thina sithathe isinqumo kanti lento abayenzile iwona mthetho noma yona ndlela okwenziwa ngayo yabona. Sacela ukuthi usicacisele nje kuloko mfowethu sabe sesithatha ukusuka lapho ke ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu Mashobana. Ngifisa ukudlulisa nje nakuba kungenalo ulwazi lokuthi ngempela i-protocol noma kufanele kube uhambe kanjani. Kodwa engikubukayo la bazali engathi kukhona i-communication breakdown phakathi kwe-SGB nomhloli lo segcina kusidalela inkinga esinayo. Emhlanganweni esake saba nawo lesihlanu ngakuphamisa ku-SGB kwakumbono nje ukuthi mhlawumbe okuningi bengasilekelela maybe ngake babe nomhlangano i-SGB nomhloli ezinye zempendulo sibuza abayibuzayo mhlawumbe bangaphenduleka. Ngiyabonga.
ngiyamya manje yebo ukhumalo nje waseGazeli washo uMazibungu lesihlanu ukuthi mina ngeke ngixhumane yini ngihlanganise nina SGB nomhlolo kwabonakala ukuthi cha thina sesiyabazana ngoba naye uhlulekile ukuxhumana nathi kusho bekuqaleni manje sizobe sesiyomncenga sesiyohlangana naye ekubeni lo muntu yena angazange kithi asibiyele ekuqaleni yiloko kwesenze ukuthi Mazibuko sale soyeka kanje asiye kubazali ukuhlulekile wasekuqaleni naye ukuxhumana nathi ngoba kuthina wena manje thina sesiyamlandela sesiyofunana manje sesiyokhulumana manje ngoba vele akathandanga ukukhuluma nathi yena uze kube namhlanje